Hallelujah. Ngiyabingelela namasonto egameni likaJesu waseNazaretha. Hallelujah. Singene nomama bonke basalwane abakhona bendawo egameni lamandla likaJesu waseNazaretha. Hallelujah. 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 Sizofunda nje bazalwane incwadi eyodwa bese siyathandaza ngibona it's raining outside. Hallelujah. Ngiyakholwa bazalwane ngiyamthanda uJesu sibisiwe. Hallelujah. Musa wakhe mningi kakhulu empilweni yami. Hallelujah. Hallelujah. Ake sithi nje Nkosi bazalwane ngesithi Lord, they told me, Lord, Yahweh, Lord Yahweh, Lord Yahweh, for you, oh Lord,
Obambisisa Ibranja Sami Anasose Omosa,
likaJesu
Ephamatiwa uJehova ulwandle lomkhulu
hlukile Hallelujah. John chapter 9 verse 1. John chapter 9 verse 1. John chapter 9 verse 1. Hallelujah. Verse 1. Isihloko sithi Jesus heals a man born blind. Verse 1 kufuneka manje. As Jesus was walking along, he saw a man who has been blind from birth. Rabbi, his disciple asked him, why was this man born blind? Was it because of his own sins or his parents' sins? It was not because of his sins or his parents' sins, Jesus answered. This happened so the power of God could be seen in him. Babegameni likaJesu. uNkulunkulu phansi emhlabeni. uNkulunkulu ezulwini. Ngokuqala zonke izinto zivela kuwe. Ungumzali, ungubaba. uNkulunkulu owanikela kuqala singakakuthandi. uNkulunkulu uhlezi esihlalweni sobukhosi. Izwi lakho Nkosi yami lithi izulu liyisihlalo sakho. Umhlaba uyisenabelo senyawo zakho. Lona izwi lakho Nkosi lithi impela uNkulunkulu owembethe ingubo yomlilo njengamandla. Lisho njalo Nkosi izwi lakho lithi wena uNkulunkulu wethu ugijima ngenqola yemimoya phezu kwamafu. uNkulunkulu Baba thumela izingelosi zibe imimoya yomlilo emhlabeni. uNkulunkulu othumela izingcezu zakho ziba malanga bomlilo. uNkulunkulu Baba uyamisa Nkosi imvula wabalungile nababi. Unguba abokhanyisila kwabalungileyo nababi. uNkulunkulu ongabheki ubuso bomuntu. Lwana zezulu zidla kuwe, abantu Nkosi badla bephuza kuwe. uNkulunkulu Baba odalile umhlaba wawusekela ngamanzi. uNkulunkulu okhuluma izwi lakho amanzi eyehla athuka asuka Nkosi emkhawuleni lawo uyibekekho. Baba wethu onamandla, uNkulunkulu nalamhlanje kuseni. uNkulunkulu wethu onamandla, sikwazi ngemisebenzi yakho. Ingakho Nkosi uDavid ebeloba ethi wena Nkosi ugcwalisa imithombo imvuka ingabazime. Ngokuba uNkulunkulu ongavaleleki kuma-ideas. Uhlala unendlela yokuphuma. Noma Nkosi yami ulwandle lwakavala abantwana bakho. Kodwa Nkosi watshela inceku yakho ukuthi abantwana mabahambe. Ngoba uNkulunkulu awuvinjwa ulwandle olugcwale nguwe. Ukuba yede wena wedwa. Izwi lakho Nkosi linamandla. Qephula abantwana. Lihlunga ihlathi elikhulu laseKadeshi. Izwi lakho Nkosi liyazamazamisa amahlana amakhulu. Liphula nemsedara emikhulu yaseLibanon. Izwi lakho Baba lona lodwa Nkosi liyanyakazisa izisekelo zasematheni. Izwi lakho Nkosi liyaphula amajoka. Izwi lakho Baba liyaqaqa amaketanga amakhulu. Izwi lakho Dwala lethu liyadala izinto esingaziboniyo fetho. Izwi lakho lisibane nyakwenzeka. Khanya ngalo Nkosi namhlanje.
egameni likaJesu. Thomo zakho siyami impilo yethu ondise ngayo uNkulunkulu wethu onamandla bese usibuyisa kulo ngegama likaJesu Kristu inkosi yaseNazaretha. Amen. Hallelujah. Ngiyabonga kakhulu egameni likaJesu lelithuba. Amen. Sikhona enkonzweni yasekhaya. Sikhona. Amen. Hallelujah. Ake ngikhulume kafushane bazalwane khona sizohlukana ngegama likaJesu. Hallelujah. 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 Angazi noma abazalwane bazokulandela yini. Kodwa ngicela ukuthi uJesu is doing a new thing. Oh, amen. And uma yenza a new thing bazalwane ulindele nje abantu abazoreceive lokwenzayo by faith. Oh, amen. uJesu ukhona bazalwane to fix inkinga zakudala. Ngoba uNkulunkulu akayeke inkinga bazalwane esihlupha umzalwane isikhathi eside bese engasholo uthoma. Oh, hallelujah. Hallelujah. Sihambisana bazalwane. Hallelujah. uJesu ukhona emhlabeni bazalwane ukuthi oh, hallelujah. Hallelujah. Ngiyela siswana ngasikhona. Ngegama likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Lasifunda khona namhlanje. Hallelujah. Lithi iBhayibheli uJesu was walking by, noma was passing by. Oh, amen. Okusho ukuthi uJesu bazalwane was around. Hallelujah. So he happened to pass by umuntu. Oh, amen. And this person was not a child. Obalithi iBhayibheli kaMamdlamini, it says a man. He saw a man who was blind from birth. So it means bazalwane he was around and he saw a man who has been blind since he was born. Now this is a man who has never experienced ukuthi kunjani ukubona. Angibazalwane. So okusho ukuthi kwase kunesikhathi eside lo muntu lo engaboni. Awakabona uJesu. Kodwa washo ukuthi ngelinye ilanga Jesus was around. Oh, hallelujah. Okusho ukuthi lo mzalwane wayesehlala isikhathi eside enjoy ama benefits majority yabantu. And the Bible is clear bazalwane. Lithi abantwana bakaNkulunkulu they asked him ukuthi this man, whose fault is it that this man is in this condition? Ngoba abantu bazalwane they always want to know ukuthi whose fault is it that you are in the condition you are in. But oh, hallelujah. Abantu bathanda bazalwane, they want to always understand why are you crying the way you are crying today? Ngoba kuyi business yabantu ukwazi ukuthi why are you crying? Abantu they are always interested to understand why you are in this condition. uJobe ubekwa nabangani abayi3. He loses his wife, his children, nemfuyo yakhe. Abantu instead of saying baba siyazwelana nawe, but you are in this condition because wona uthi because hlala uyi business yabantu wazi ukuthi why are you in this condition?
Oh, hallelujah. Bathi kumele uJehova aphenduke. Kodwa uJesu mayefika lithi iBhayibheli mayaphendula labantu uthi it is not his fault and it is not the fact that his father's fault, but it is for that amandla kaNkulunkulu angabonakaliswa kunomuntu. Ikhona ngoba uJesu bazalwane unguNkulunkulu uze emhlabeni ukuba azobonakalisa amandla kaNkulunkulu. Kuyenzeka inkinga ngelinye ilanga uJesu uNkulunkulu wadala abantu ababeka ensimini. Bathi mayisebabekile ensimini owesifazane obona ukuthi wadla econvinced inyoka. Lisho njalo iBhayibheli. Kuthe makwenzeka kanjalo uNkulunkulu uyafika ukuthi Adam uphi na sebedlile. uNkulunkulu uAdam yaphendula bese ehlathini uthi baba silapha Nkosi. Uyabuza uNkulunkulu ukuthi nicashelele ukuthi sisezabona ukuthi we are naked. God is asking them, why tell you are naked? Ngabe nidlile na? Uyaphendula uthi hey, nginomuntu wesifazane onginikeze. Ngiyacabanga nje bazalwane ukuthi the devil was excited at times. Wayesejabula ukuthi labantu uNkulunkulu abathathi wababeka ensimini yakhe ibona who have turned against him. Futhi wayesebona ukuthi nami sengingeyami team esizolahlwa naye. Kanjakazi ukuthi uNkulunkulu uneplan ufuna ukuthi awumuntu so that ezoqala azointroduce inzalo yomuntu elithi iBhayibheli inzalo yowesifazane ezokhoboza ikhanda lakhe ngoba uNkulunkulu ayendaba nokuthi uyile umuntu kodwa intanyakile ukuthi uzofezile lakhe ngomuntu. Hey, awusathane kuyacelebrate ukuthi uyile umuntu. Therefore sekunabantu engizoya nabo uNkulunkulu siyokhala sithi baba nami ngizwele njengoba ungizwele umuntu. Kanti akazi ukuthi uNkulunkulu kwakusecebeni lakhe ukuthi angabe umuntu bese kuvusiwe lahlathwe emaphakatheni ukuze umuntu ezoya kuNkulunkulu engenaluva. Akadandaba nesikhathi. God, it is so that power can be revealed. I do not know. I'm just thinking, Lomzalwane, uhleli uyathinta. Njalo makufanele ahambe uyathinta. Because this is how we know that this person is blind. Sibona ngokuthi eloku ethinta. Umuntu oblind uyaloku uyathinta nje. Nezinto ezingamdingi uyasithinta. Nezinto ezidangerous uyasithinta. Ngoba iproblem ukuthi unjambazana ublind. Uyabona nangalesi sikhathi khona abantu babhizi bayathinta. The problem akusibona kodwa i-blindness. So umuntu kaNkulunkulu kufanazi ukuthi ngelinye ilanga kuyorivilwa amandla kaNkulunkulu kumuntu lo hambe thinta. Kubonakale ngelinye ilanga esithi wozali nizobona ongitsheleko kodwa behamba ngale ndlela manje sengihamba ngenye indlela bengithinta manje angisathinta bengithintwa ngithintisa angisathinti ngoba khona osengitshela. uNkulunkulu ke wamkhuluza ngelinye ilanga wathi bayena abahobhuti noma behosisi kodwa ngoba ngelinye ilanga babonakala amandla kubo ngoba nabo bayinzalo yami. Uhobhuti noma uhosisi ufanele ukuthi vele nayakazi
kodwa uyakhishwa. Hallelujah. Nikhona umuntu wesifazane akabunjwa kodwa uyakhishwa. Noma sibeka nje umuntu wesifazane nowesilisa nikhona ibandla lenkosi. Umuntu wesifazane akabuyi endodeni. Ikhansela lo ufundise njalo. Umuntu wesifazane nowesilisa bavele enkosini. Bobabili. Mafuna uGenesis chapter 1 to verse 27 nikhona abasabani. So bobabili babuyaphi enkosini. Kodwa into esifunda ukuthi mangabe uNkulunkulu yakho chapter 2 useyaqala manje uthi uyababumba abantu. Wabumba indoda, wabambumba owesifazane. Ngokulinda ukuthi owesifazane akabunjwa. Kodwa yena uyakhishwa. Owesifazane akenziwa ngezandla. Kodwa yena uyakhishwa. Owesifazane akenziwa ngomthetho. Kodwa yena uyakhishwa. Nikhona umuntu wesifazane angeke ukwazi ukuthi umenze abe umuntu wesifazane kanti akazakhishwa uJesu. Ngoba umuntu wesifazane indalo yakhe ithi akawazizela umthetho awuzange ukhulume kuye. Kodwa into ayaziyo ukuthi mangabe indoda isisikile yaphuma. Umumyeni esefikile owesifazane uyaphuma. Umumyeni esefikile owesifazane uyaphuma. Wena ungabathanda basekhaya kwaDlamini kodwa umyeni esefikile kuyokhona ukuthi uphuma. Wena ungabathanda basekhaya kodwa mesefikile umyeni ukwenze uphuma. Kunje abantu basebe profile yasekhaya. Ingoba umyeni unjani akakafiki. Kodwa msayifika umyeni uyazokhaya. Ngoba vele wasifazane akabunjwa. Akathathwa impahla zeso bese kuthiwa empatha bese ngokuyisiya yesinje bese ngokwesifazane. Udike ukuthi kufike umyeni bese ufikile umyeni esephuma. Hallelujah. Ibandla laJesu likhona ibandla. Hallelujah. Lalela ufuna ukutshela ukuthi wayesizobona le nkinga engaka. Ingoba khona owesifazane osendodeni. And lithi iBhayibheli mufunda incwadi yamaRoma chapter 8 nomhlaba nendalo nemvelo iyabula. Mangabe lithi iBhayibheli it is like in labor pains. Okusho ukuthi bazalwane kuzoba nezinto extraordinary ezokwenzeka. Kube ngathi bazalwane umhlaba uyaphela kanti cha. Imvelo iyabula ukuthi maphuma wesifazane. Igama lakhe ibandla. UJesu uzolanda konke emhlabeni. Kodwa abantu bangabesele. Nosathane ubambesele. Kodwa kufanele kuphume makoti. Umakoti ngoba uhlezi kuwo wonke umuntu okhona emhlabeni umakoti. Manje phofu ukuthi nendalo kube ngathi inama labor pains. Umuntu onama labor pains ubehave ngendlela strange. Kube khona izinto angazihle because of labor pains. Kube khona izinto azithandayo because of labor pains. Ayalelani inyama sesikhathi manje yakula. Kube ngathi mina ngithanda umuntu Steve kanti cha. Fanele nomakoti phansi ningaphume. Umakoti abuza. Ngiyakhisha. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Ngoba abantu
abantu. Ngabajaji abantu. Kodwa ithi wena, when Jesus is around, when he is around, amandla kaNkulunkulu ayobonakala. Kodwa kaningi esibina yazi bengitshela ukuthi ama-feelings wami wendoda. Ngitshela ukuthi akasikifu mina ngiwuJohana. Kanti ama-feelings ababulekayo ayakula. Awufuna indoda enguJesu igama layo. Ayusikwa kuJesu ngoba wesifazane fanele akhishwe. Tell my club, he is around. He's around. Kondezo wenza ngamfundo. Kondezo wenza. La Eastrand. Sovele kufika ikhulu lamagay. Lizokhonza. Bathi abantu bomthetho abangazi ukuthi uNkulunkulu uzothulula umoya wakhe phezu kwayo yonke inyama. Abangazi ukuthi umakoti kaJesu umakoti ekhishwa bazalwane kuba khona izinto ezizokwenzeka. Akabonga uJesu ngoba kufanele akhishwe. Makufanele akhishwe. Kufanele kube ngathi kwenziwa lento ekuthiwa i-sedation bakusedate. Uma ngabe umuntu osifazane sedatwa, akazi noma igama correct lesingisi na, kodwa kwesikhathi bamfaka epicture ngoba inhloso yabantu ukuthi uma ngabe zala angayisipheli. Nansi into eyenzakalayo. Into eyenzakalayo wena mama ukuthi uma ngabe uzozala uJesu vele akufake epicture. Ngoba uyazi ukuthi uma ungazali usenyameni vele uzosaba ngoba vele kubuhlungu. So into eyenzayo ukufake epicture so that inhlungu efanele ngabe uyazizwa bese wena ungazizwa ngoba kufanele zalwe yena usefake epicture. Kufanele kuzalwe la. Kodwa uma ngabe ungakho ukuthi abantu babehlelile uyakwazi ukuqhubeka. Uzoyeka ukuthi uJesu akufaka amandla. Ukuthi noma abantu bekhuluma ngawe kodwa uqhubeke uyikhozi inkosi. Ngoba inkosi seyifake ephi. Sahamba ubheka abantu. Bangihle icathulo zami sitshekile lalela. Receive the picture. His name is Christ. Usahle ukuthi umfundisi ushumayele ngami ngiyashiya enkonzweni lalela. Receive a picture. Uma ngabe usahle ukuthi abantu basuke bahlangana ngami baze bakhohlwa bangitshela baphunyuka lalela. Receive a picture. Uma ngabe wena usathi abangani bami bahlangana bangambiza. I receive. Oh, no, calling again. Kuna abazonke ukuthi kune contract ephumile bangatshengi. Now you very well ukuthi you are qualified with that, but they're not gonna tell you. And then you start to come to but guys. Receive. How guys? Why didn't you tell me to post? Agruleni kama post. Why didn't you tell me? Receive. Receive. Kona sofika la. Ati bayakuhleka. Bathi mina ngusisiport. Bese kufanele abazalwane bamchachisele. Yesu. Balalela mzalwane. Uyazi ukuthi wena uyilegend uNkulunkulu akudala ukuthi ube yiyo. But into complicated ngawo ukuthi ngaphakathi kunomakoti. And kufanele
ezokhishwa umakoti lalela siswami kufanele kuthiwa lalo Adam. Ngoba mengalelo Adam umakoti akakwazi ukukhishwa. Lalela wayimele kulalo Adam. Lala Adam ngoba okokuqala you are flesh and the bride is the spirit. So you will not be able to handle spiritual things in the carnal flesh. So lala Adam. Uma umakoti ezokhishwa. Lala wena Adam. Ngoba kusuke kwenzeka iphutha Dlamini. Umakoti wakaphumele prophecy. Abantu bakubabazi bathi ngiyaprofeta ubani. Bese uAdam ongalalisiwe avela beproud. Ngoba asakwazi ukuhandle igift. A spirit. Lala Adam. Amen. Lala Adam. Lala. Kuphumele into yokukhuluma ngesimo. Bese usitshela ukuthi inkonzo vele imangani. Mangabe ngingekho akukhonzeke. Abantu bencome bethe wahlabelela umzalwane noma washuma yena kamnandi bese vu Adam. Kodwa uma ngabe kufanele khishwe umakoti. Fanele uAdam enze njani? Alale. Lala Adam. Manje uAdam uyile nyama wathatha emhlabathini. Inyama ingenza ukuthi uthenge umuzi ongaqualify ukuthenge. Ngoba ufuna ukugcwalisela abantu enkonzweni. La. Kwathi samshushuzela sicabela libalapha. La. Umntando yakho ibe ngeyakho. Lala Adam. Basho uNkulunkulu uzosolve inkinga endala. uSathane wayesethi unqobile ngabantu. Abazi ukuthi abantu benziwe emfanekisweni kaNkulunkulu. Likhona ibandla. Abantu benziwe emfanekisweni kaNkulunkulu. So noma ngathiwa bayaphuza, noma ngathiwa bayadakwa, noma ngathiwa bathengisa ngomzimba, kodwa benziwe emfanekisweni kabani. Ayikho into ayithatha njengento yakho simakade. Doesn't matter how long. Point is he will be around one day. And when he is around, your situation will change. Gonna pray. Webambeyeka. Nathi ngembuka babazalwane ebambeyeka. Ethinta. Akafana namuntu kulendlu. Kodwa kuyafana nabathize la emhlabeni. Njalo bazalwane endaweni abafika seleso noma unentombi. Wabe uyathinta. Ngoba amehla wakavulwa. Akabonga uJesu. Iphutha lakhe cha. Kodwa ukuthi kubonakala amandla. uNkulunkulu wethu bazalwane sikethandaza is an experiential God. Akayikhulumi into esingeke siyitaste. Uma ngabethi ke lo mzalwane wayesehlezi semdala. Into eyazi bazalwane was a sense of touch. Engakwazi ukuthi see things. Ukholwa kwakho mamkhosana kusuke ngabafinyelele kulevel la uNkulunkulu ekufuna khona. Uma ngabe usezwa kodwa nje ufane noSara othi yanhlelisa
inkosi. Bekudala ngizwa abantu bethi kukhona ukuvala, kodwa namhlanje sengiyabona ukuthi uNkulunkulu ngempela unamandla. Oh, yes. Nabona kusena ukuthi ngiyazwa nje kuthiwa abantu bakwazi ukukhipha 10% ngalunga mina. Ingoba usathinta thina. Kodwa kufika isikhathi la une-overflow khona. Nakuthi noma uyikhiphe 10% kusala uphila inyanga iphele. Ngoba uNkulunkulu uyayisema faith yomuntu from hearing to see. So there is a dimension uNkulunkulu afuna ukusimuvela kuyo. La singezozwa khona ukuthi uNkulunkulu uyamvusa umuntu ofileyo. Kodwa la sizombona khona efike la elele bese sithi yegama likaJesu uvuka. Kodwa kudingeka abantu abazokwamukela qala ukuthi baba sisezwa thiwa wena uyasithulisa isivuvu, kodwa esaba samathuli ngiyafuna ukubona sithula. Abantu ngiyazwa thiwa uNkulunkulu uyayivula iminyango evalile. Usezwa mfundo thiwa i-economy phansi, umsebenzi ayikho. But when he is around, when he is around, then we move from blindness to see. Because when he is around are no longer about hearing, but it is about experiencing. Izinto kaNkulunkulu akutshela umakhelwane wakho ukuthi uzo experience. Amanda ukuthi sewunesikhathi esingakanani kodwa uzo experience. Amanda ukuthi abantu sebetheni kodwa uzo experience. Amanda basebetshele kangakanani kodwa uzobona wena kwenzeka ngoba he is around. He is around. Who is that? He is around. Sekulisikhathi eside. Sekulisikhathi eside. Sehlupheka isikhathi eside. Sesihlakisha isikhathi eside. But namhlanje kuzokwembulwa amandla. Kuzobonakaliswa amandla. Yini leyo ekhalisayo usuku? Kuzobonakaliswa amandla. Yini le ayenza ukuthi ungakhali, ayenza ukuthi ungalala ebusuku. Asiliphutha lakho kodwa kuzobonakaliswa amandla. Suhlala isikhathi eside. Hayi ngoba wayengaboni, hayi ngoba wayengezwa, kodwa it is so that his power can be revealed. Sifala amehlo sonke. Long time. Siyakuzwa lo mcabana bethi mama ubangaphilisile uthi uJesu waseNazaretha. Bathi hawu isoni nje leso uthi angazi noma uyisoni na, kodwa waziyo kunye ukuthi I was blind and now I can see. I was blind but now I can see. I was sick but now I have been healed. I was jobless but now I am working. I was unable to give, but now I have overflow. I was very stingy, but now I am generous. I was very scared, but now I'm dangerous. Kona manja kona.
Singaphambili nesimo sakho. Singaphambili. Namhlanje. Makonto uzowephulwa. Uzowephulwa ngamandla. He is Alpha. He is Omega. He is Alpha and Omega. Singaphambili. Uze nayo ikhuluma ngomlomo wakhe indaba yakhe. Mina ngiyazi. Kodwa wena uyayazi. Uze nayo. He is around. Higher, higher, higher. When the praises go high, His glory comes down. Namhlanje sizoshintsha izinto. uJesu address izinto endala. Khona lezinkinga endala nawo sathi wena lese kweyami ke ngizophila nayo forever. Ngeke isashintsha le. Kodwa when he came around, he started to address izinto ezindala. Khona umama wayesengule 12 to 13 years. Elopha ngezansi bemhleka abantu besenza. Bethu yanuka. Kanti khona inkosi ezoaddress izinto ezindala. Khona umama wayesehlala 38 years. Esezela wasukela eklini. Wasukuthi safika inkosi. Ezoaddress izinto ezindala. Begging for food, for money, for silver and gold. But they never singing gold. See, and God everything getting done. Look back. Now start to follow the look back. Now start to follow the look back. Now start to get out of the roof. What did I over let her put? Now start to go in the say. Sejazana wante sito ya metana. Nidala. Sema yamgena. Ukuthi yamle. Kodwa namhlanje baba address it. It's an old matter. I have decided to live with it. Ngizothi mina mntana baba ungahlali nezinto ezindala. Ungahlali ngehluphe kakhulu. Ungabuyele emuva lento edala ihlupha. Namhlanje ubheka phambili. Ngesiyaddresse ngomthuleko. The Spirit of God is in this place. We call you. Oh, Konala. Ukhona umuntu okhona la. Ukhona umuntu okhona la. Ogama lakhe
Because it is our inheritance. Because he suffered for us. He was made poor so
But why is he getting poor? And he was made poor for me. Why am I sick? He became sick that I may be healed. He suffered for me. He even died for me. He was crucified. He was nailed in the cross. They cast him so that I can live a free life. And he is around today. He is here to set the captives free. He is here to set the captives free. Ukulunkulu around. Ukuzokhumbula abantu bakhe. Namhlanje ngiyakuhlupha wena. Ngiyakusabuya sasa. Ngoba labakipito wabona namhlanje. Ngiyakusabona sasa. Ngoba lesinye sebona namhlanje. Ngiyakusebona sasa. Ngoba yena he is around. Designer a divorce decree. Ngiyahlukana ne-poverty. Ngiyahlukana ne-stress. Ngiyahlukana nokuphusha kanzima. Ngoba kufanele ukuthi uphushe kanzima. The Holy Spirit is around to make things slow. Why am I pushing so hard? Lalela, he is around to welcome you. He is around to welcome you. Welcome you. This is how you're gonna sing going forward. But you are supposed to, why are you smiling? Ibandla lonke libeke inyawo. Slowly izandla zethu. Sibeke music. Sibekise kulabazalwane. Sivula. Sifaka sonke makho. Slowly izandla zethu. Uma ukukholwa ukuthi around. Yamkela ukuthi ke you are going to wait and see. He's doing a new thing. I want to see you doing a new thing in my life. Say it's where I'm cool. But I want to see you. When you so on and see doesn't matter how long, but he is here to do a new thing. My Father, do a new thing in this life. My Father, do a new thing in this life. Get out of the life.
Because now we know to give up around, attend to this need. Get up and no one will see, no one must be. From hearing to see. What's
From today, Holy Spirit, as a priest of God, untouchable. Oh my God, my God, my God. Have mercy. My God, we are declaring in the name of Jesus. We declare the change. We declare the change in the name of Jesus. But when our head never starting because you are around. Oh, stand for your name. Stand for your truth. Stand for your power. Stand for your existence. And stand for your weakness.
worthy. You deserve the best. You are God. City by head. My head. My head. My head.
Hallelujah. Siyabonga kakhulu bazalwane. Bekezela kwenu bazalwane. Amen. Hallelujah. Jesus. Inkosi bangcwele. Asafisa ukubambezela kakhulu. Amen. Uma sikholwa, there is going to be something that's going to happen. Amen. Hallelujah. When he is around, he moves us from one dimension to the other. For too long, we've been hearing Bazalwane. It's time for manifestation. Hallelujah. Now, we declare in my own life, Bazalwane, it's time for a new dimension. Hallelujah. Because it's time for a new dimension. Hallelujah. And when God moves a person, he'll never move you to a lower position. Yes. He'll always take you higher. Hallelujah. Yes, Lord. From glory to glory. Jesus. From power to power. Hallelujah. From victory to victory. Jesus. Now, Pastor Uti, I celebrate Uti, I have climbed a mountain. Because the mountain that you finish, the peak that you reach, is someone else's bottom. Yes. Because so we never celebrate. The fact that I am employed, salary every day. So salary, that's my bottom. I started there. Jesus. That's why I'm saying God is moving us to another dimension. Yes, Lord. Hallelujah. Sibona behlethu baba siyabonga. uNkulunkulu baba bekahle. Bahamba nabantwana babo. Sikhuluma nje Nkosi